We declare a victory this morning upon your life, upon your families. We declare a victory upon your children this morning. Egameni likaJesu. Baba uyabongeka. Awu, sencane kukusenza kuwe. Ngoba wena uyabongeka. Thank you, Jesus. Awu uyakhazimula. Nkulunkulu wenkazimulo yona. Ilimana sinayama uhelemaya inikhana yazi na. Iliana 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 Hanayana ilikene yazi me. Ay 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 bandla lami elisenhliziyweni yami ngokupheleleyo awungithandile-ke ngenhliziyo yami yonke. Awu ngiyalenzela umusa, awu ngiyahlangabezana nokudinga kwenu. Impela ngilikhethile-ke leli bandla. Akukho okuyosusa kulo, akukho okuyokwenza ngishintshe isinqumo sami ngebandla. Ngakho-ke bandla lami, hambani-ke nipholile. Aya, nxuselani ulimi lwenu, nxuselani ukunyathela kwenu, makufumaneke kulungile phambi kobuso webandla. Webandla, nansi-ke indaba. Webandla, ekulungeni ngibakhona, ekulungeni ngiyakhazimula, ekulungeni ngiyayizwa imikhuleko. Ekulungeni. Ebandla, ekulungeni lungani phambi kwabantu, lungani ekusithekeni, ngoba mina Nkulunkulu awunani niyasho nje nginguNkulunkulu osendaweni zonke ngasikhathi sinye. Engizama ukukusho-ke kini, ngiyabona ngibhekile, lungisani. Haya, haya. Uhanamaya, uhelemaya, iliyanakhane, ayana, ayana, iliyanakha, iliyehe, nginguNkulunkulu othembisayo ebese uyenza. Zanikini nithi mawusilungise thina Nkosi. Yena ya, yena ya, yena ya, imini yanazine, imini yanazine, imini yanazine, anakhanaya, anakhanaya, iliyana, iliyana, awu masiqonde, kodwa ngithandile, kodwa ngiyaphendula uxusa wena, ngoba mina vele isimo sami esokugcina amazwi ami engiwabeka ebandleni, isimo sami esokwenza iqiniso engilikhulumayo ebandleni. Ngakho-ke masihlanganeni sonke, sithembeke emsebenzini wethu, sithembeke ekwenzeni kahle, sithembeke ekuphakamiseni umbuso wami. I have come down, yes, to address. Yes, Lord. Amen. Yena, awumangisho-ke nalokhu bandla, masihamba sakhubana endleleni, iyadabuka inhliziyo yami, ngiba nobuhlungu obumangalisayo. Eliana, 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 eyami intando iyofezeka, okwami kuyobusa njalo njalo. Sibongile mama. Sibongile uNkulunkulu wethu. Sibongile mdala wensuku, sibongile kwalana phakade. Uphakeme kakhulu. Sibonga uNkulunkulu ukufika kwakho nasekuseni babe khona amandla. Siyabonga Nkosi yethu yaphakade. Siyayithoba babethona amandla phambi kobuso bakho. Sikuzwile ukuthi wena unguNkulunkulu obasendaweni zonke ngesikhathi esisodwa. UnguNkulunkulu obona konke. uNkulunkulu wethu okhulumayo endaweni efihlakeleyo. UnguNkulunkulu obonayo. Uyabona uNkulunkulu okhulunywayo. Ingakho Nkosi yethu uyadalula. Baba wethu namandla sizwile imiso zakho Thank you, uNkulunkulu Jesus. wethu. Uthi wena unguNkulunkulu odingayo ukuthi size kuwe. Ibandla lakho lize kuwe. Therefore Nkosi yethu Jesus. siyeza silibandla lakho ukuthi uNkulunkulu sisize. Thank you, Sinikele Jesus. ngokupheleleyo ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ngizocela ibandla lenkosi ukuthi siye uyazazi ukuthi uthini wena ekusithekeni. Niyakhuluma kule ndawo. Abanye nize nikhulume ukuthi uNkulunkulu simuzwa kanjani ngaphandle kwenu. uNkulunkulu ubhekile konke enikhulumayo. Phendukani niyeni kuNkulunkulu anisize eyimeni zonke uNkulunkulu enikuzo ebeseke niyaphenduka uNkulunkulu anihlanze. God is watching. He sees everything. He sees every move. Asikhulekeni bazalwane, ngizocela ibandla lonke siguqe ngeenyawo siye kuNkulunkulu sithi uNkulunkulu singabakho, uNkulunkulu sihlanze, uNkulunkulu siza. Uthi yena uvula izandla ulinda abantu abazoza kuye bathi uNkulunkulu sisize, sihlanze, siyahluleka, siyahluleka uNkulunkulu, help us this morning. Asithandaze. uNkulunkulu wethu ophilayo, Baba, nasekuseni siyakhothama kuwe, silibandla lakho. Ah, uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu obonayo ey'ndaweni zonke ngesikhathi esisodwa. Nothing is hidden. Wena uNkulunkulu siyathoba, siyayithoba nasekuseni uNkulunkulu wethu. Sonile phambi kobuso bakho. Usifundisile uNkulunkulu la ekhaya ukuthi sibe righteous before you. Silunge uNkulunkulu ngoba wena uNkulunkulu ohlala ekulungeni, uNkulunkulu ohlala ebungcweleni. Baba, siyathandaza ukuthi siyahluleka, silungisise, silungisise Baba, silungisise. Nansi inhliziyo zethu ekuseni siyayiletha kuwe ngegama likaJesu waseNazaretha. Wash us, my King, cleanse us uNkulunkulu wethu. Dala suthandaza lo mthandazo kodwa siyahluleka, ulwimi lwethu luyakhuluma. Sisize Nkosi yethu yaphakade. Help us, mighty God. Help us uNkulunkulu wethu. Help us, mighty Father, in the name of Jesus. Sethembe wena uNkulunkulu, sethembe wena mighty God. We give you praise, God. We give you glory in Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Awu, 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 awu. Ngizobenzela-ke umusa. Ngizobenzela-ke umusa. Ngizowenza umusa ukusuka ngapha ukuya ngapha konke ngiyowenza umusa. Khumbula nginguNkulunkulu onayo emiseni zakhe. Ngizobenzela umusa. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga, siyabonga sukuma ubonge eNkosini. Sukuma ubonge eNkosini. Sukuma ubonge eNkosini. Uzokwenzela umusa uNkulunkulu. Umusa wakhe umile ingunaphakade. Unomusa omningi. Awupheli umusa wakhe. Vula umlomo wakho. Vula umlomo wakho umbonge. Vula umlomo wakho. He is a merciful God. He is the King of Kings. He is the Lord of Lords. Uphakathi kwethu. Take your glory, my King. Take your glory. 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 Take your glory, Nkulunkulu. Take your glory. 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 Ugcwele. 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 He is a holy God. He is a holy God. Akakhathalishwa. Akaxutshwa. Ugcwele. Ugcwele. Akahlanganiswa. Ugcwele. Ugcwele. Bayethe, bayethe. Bayethe, bayethe. Bayethe, bayethe. Bayethe, bayethe. Bayethe, bayethe. Ooh, bayethe, bayethe. Bayethe, bayethe. Bayethe, Nkosi yethu. Ooh. Inamaya hana hadia. Unebeya. Uniana haya. Kuna makashanto. Ooh. Ooh, ulungile. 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 Wena Nkulunkulu ongasibaleli amacala ethu. Siyabonga. Siyabonga Nkulunkulu. Siyabonga Baba. Siyabonga Nkosi yethu. Siyabonga Dwala lethu. Siyabonga our King. Siyabonga. Siyabonga. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ekuqaleni ukhona uvunguza phezu komhlaba uNkulunkulu akhulume wena moya wenze kodwa namhlanje ugcwele ubusa kimi oyo. Sithi abababa, sithi ungofanelwe, ungofanelwe zibongo, ungofanelwe zidumiso. Sithi thatha Jesu, sithi thatha Jesu, sithi thatha ukubonga kwethu, thatha Jesu, thatha uNkulunkulu wethu, yamukela ibongo zethu ekuseni, yamukela uNkulunkulu, siyakutusa, siyakutusa uNkulunkulu wethu, sithi ungophakeme, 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 ungophakeme uNkulunkulu wethu, be thou glorified. Satorian Kimbrose Keria Hasuke Telebezai. Mondo Satebiamos. Kiria Hasuke Mando Hasuke Kesteria Mando Mosai. You are God. Sateribras Oriamando. Libroseria Hasuke. Mando Saterian. Mandelebosia. Mandelebosai. You are God. Ah, Sadrosteria Mande. Hilia Kasumbre. Mondo Sateria Hando. Unguele Buyando. Uyengele Buyengele Mahando. Sateri Roste. You are worthy of worship, O God. Sateria Mando Suke. Fill this place with your glory. Sateria Mahasumbre. Fill this place with your presence. Hibrosteria Mahahando. Fill this place with your glory. Hibrosteria Mando Kosumbre. Extend this church. Hibroste Himando Sate. Extend the territory of this place, O God. Kabrosteria Hando Suke. Fill this place with miracles. Rimrosteria Mando Kosumbre. Let your glory reign in this church. Shatariando Kosukemando. Fill it to, my God, double the size of the church. Rimroste Himando Suke. Hilia Kasumbre. Makatoria. Toria Roste. Roste Keliamando. Mando Suke. Suketeria. Maya Kasante. Santaria Roste. Rimrosteria Makasumbre. You are God. Fill this place. Rimrosteria Mahasumbre. Extend the territory. Rikatoria Mando. Siyakuthanda. Siyakuthanda nokufika kwakho. Siyakuthanda uNkulunkulu wethu. Nokwenzayo kule ndawo siyakuthanda. Enza intando yakho uNkulunkulu. Ukuthi ngenhloso yami kuleli bandla mawazeke ukuthi akwenzeka ngokuhlela kwami anamayana abanayana iliyana iliyana ngiyakwenza ngokwentando yami. Angibusisile impela, angisho kahle, ngibusisile impela futhi ngiyokwenza intando yami. Makwaze ezizwe zonke nani-ke yemibuso yonke azini ukuthi ngiyokwenza yami intando. Makwazeke kini ayana iliyana la futhi ngiyabonga ngemkhuleko eyenziwe kuleli bandla. Ngakho nayamaya iliya nginguNkulunkulu ophendulayo-ke abukelani. Siyabonga uNkulunkulu egameni likaJesu. Siyamukela Moya Oyingcwele ekuseni. Ukukhuluma kwakho ngokuyingqwele akusize. We are so grateful for your visitation in this place again this morning. We acknowledge uNkulunkulu wethu ubukhona bezulu ukuthi uhlala ukhona eniyohlala ukhona. Ekuseni Baba wethu namandla siletha udumo kuwe nenkazimulo. Sibonga ukuthi uNkulunkulu sekwenzekile ngendlela okhulume ngayo namhlanje ekuseni. Sibonga ukuthi ubukhona bakho bube khona sisaqala ekuseni ukufika manje Moyingcwele. Siyabonga ukuba nathi egameni likaJesu. Siyamukela, siyavuma uNkulunkulu ukuthi asenzanga kahle kodwa siyabonga ukuthi usiqondise njengebandla ukuthi usho ukuthi wena njengoNkulunkulu uhlezi enkazimulweni, uhlezi ebungqweleni. Baba wethu onamandla egameni likaJesu Kristu silibandla ekuseni siyabonga, siletha udumo, siletha inkazimulo, siletha uNkulunkulu konke okwethu. Baba wethu namandla, qhubeka njalo ube nguNkulunkulu kule ndawo, qhubeka njalo. Ube nguNkulunkulu kwi-literate. Qhubeka njalo ube nguNkulunkulu empilweni zethu. Siyabonga Moya egameni likaJesu. We glorify your holy name. Qhawe lamaqhawe. We glorify your holy name. Qhawe, qhawe lamaqhawe. We glorify your holy Jesu qhawe, qhawe We glorify your holy name. Qhawe, qhawe Yes, we glorify your holy Jesu qhawe, qhawe lamaqhawe. We glorify your Jesu qhawe, qhawe lamaqhawe. We glorify your holy name. Qhawe, qhawe, qhawe lamaqhawe. We glorify. Glory. Umone uyavela yilo nhlobo efuna abantu ithi izwi lakhe lithi ifuna inkosi ekusithekeni. Simfuna in the secret place, asimfuni la, simfuna ekhaya abantu bangasiboni. Sivuke simfune bese uyasiveza phambi kwabantu. Hallelujah. Do we have visitors? Is there anybody who is his first time coming here?